phakathi komcamelo fish. Ibuke ku-TikTok. Ngabe kwenzekani la? Wasiphoqa pho. Para po ako nito sa tabam. Kenapa kau tengok pakai kain bar? Kuan dua mana bar? Afet, betul Afet. Bela. Waduh. Oh ya, para po yan. Kanje. Upino asitshotela ngokubona unokutshelwa phaqa bakho. Usabuyisela wena. Usayithola. Wena unguyisela. Foni yakho. Foni yakho. All right, madam. Afethu okay. Ngishayeni ngebona. Yabo? Uthini? Hayibo. Amadoda nenzani manje madoda? Nenzani madoda? Nenzani manje madoda? Nenzani madoda? Nenzani madoda? Nenzani? Ufuna fight ngo 12 o'clock. Hayi, ngo 12 emini. Uzoyithola nje relax ehlisa umoya. Uzokubhonya futhi ukhokhomelo wena. Ungani? Mashene abo wasa. Bona sesiyazi. Olha só, você é menina, você vai chorar. Abi no email. Ngempela mzemela. Uskora awushama push up time. Kodwa uskora. Awuzokhuleka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Email ngemphansi. Azemela. Akakhathali, para pothimbe lezo. Abathi amklasa ngithi Ayaklasa. Sinegolozela. Hayi, asikhuluma lethu. Ushesh. Sambeni yabona amakhosi la sokunika fana mungengathi uzobona kufana uzokushaya. Oh wasekhaya wena kodwa nje ngaba Ayizwa wena. bafana nezengani la. Ayiboni imambuke kahle. Hayi makhosi asikuboni kahle. Uhotho lomba amadlozi. Okay, Awu makhosi sikhoma. Makhosi. Sacela ungqingetshe namuna amakhosi okunika imali yakho. Cela ungqingetshe kuphela. Ukhona la eduze. Ngasiza makhosi khona abafana abasacela kancane yabo. Ayiqhubeke ngithwala abanye abuzo. Sitshwana. Nama. Yenze njani uyayigcoba noma uyayidla? Uyayidla. Hayi cela ukuyigcoba, ngakwazi ukuyigcoba mhlawumbe wenze something like. Awuzani manje makhosi. Sangayigcoba kahle. Oh, siyabonga. Imali madoda. Hayi makhosi imali uzoyithola masicela. Phela sikuthembi sangashawa nalolu. Awumakhosi. Makhosi. Hayi kodwa i-iPhone makhosi. Hayi. Uzofuna imali kuthina. Ake ngiyakutshela abantu bezikushaya. Akodwa ngithola. Benzomuka ngizomshaya wodwa nkulele. Ngima kuhle. Sekuthweni. Asazoxoba le mali sasambala. Coba manje, coba. Mshaya
ugezi. Baxoxela ngogeza ngiqoqa ukushaya umthinta lokho. Ya. Shaya. Khofa. Nayi ngimthetho lana. Nangu kodwa ureferee. Kuzoba nama-round awu-3. Kodwa kenzeka kuba ama-round awu-2 umusha weka u-2. Ube loyo umusha weka u-2. Yangizwa? Ya madoda. Usungayiqalisa. Upside the boy.